Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Sengibuyile ngizochaza inyoka. Ababuzile babuze ngenyoka emhlophe nenyoka emnyama ukuthi uma uziphupha lezi nyoka kubi kukuthini lokho ngabe uyibona zombili noma ngabe ubona emhlophe noma ngabe ubona eyodwa ngokuhlukana. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke iba nesiqiniseko sokuthi usubscribe ku YouTube ngoba lo mbuzo ozobuza ku comment ngizowenza ivideo ngiwufaka khona. Inyoka kuya ngokuhlukana kwazo akuchazi into eyodwa ukuphupha ngenyoka. Ake sikhulume ngenyoka emnyama. Siyazi ukuthi nje into enokumnyama phakathi ijwayele nje ukuhambisana nesinyama. Ngakho ke inyoka emnyama isuka ibika izitha noma isitha. Emhlophe isuka imele ke abantu abadala abakusengathile abakugadile. Uma unombuzo ungabuza ku comment ukuze ngizokwenzela yakhe ivideo ngifake lapha ku YouTube. Nisale